Ya ngiyaphila kodwa ngikho kahle emoyeni ngoba ngilana nje nginenkinga yabhuti wami angimazi kahle ukuthi kuyikhona kuyikuphi engibonile kuyena ngoba ngaxolisa kubazali ngaxolisa nasekhaya kodwa yena akhombisa ukungixolela angazi ukuthi into engayithini leyo cause njengamanje usanenkinga ngengane le ekweNigeria so angimazi mina usahlahle kukhona kuyikuphi esakubangile mina naye kodwa yazi umshana wakho lo eNigeria uyawazi lokho ayi bafaya kuyena wami nje lo mshana mina bafaya kuyena wami okababuwaka hayi la ekhaya ngisho ukuthi awusiyena kwala ekhaya mawuthi akusiyena wakho yabo mina sisi wami ngeke ngikwazi mina ukuthi mfethu ngalethi ishangane la ekhaya angikwamukeli lokho anginawo umshana weshangane mina sisi sho ukuthi nje obulawa nje nawe uyilona mina ngishangane mina owabona ishangane enkulu izulu kanje wena phela ukhulele ngala uyangithuka phela busho njalo na ingane yami uyayithuka manje akekho umuntu omthuka umbiza ngento ayiyona mungambuzi baba kuzokutshela ukuthi wayulwele amashangane wayulwa ungahamba nengane egoqeka inwele wena ngithi umshana wami ngegathi nale ngihamba mina wena ngeke uyenze wena kodwa mina ngahamba mina bafinte inkingo indaba wena bona usendaweni bazokuhleka yini muhamba nomshana ogoqeka inwele ngibuka ukuthi bafuna ukuticileleka isithunzi sasekhaya ngiyaqala ngoba nengane eNigeria kuyaqala ingami abo mina kube kuyenzela le ngane ngayifela ngisho right exebhodleleni wesizwe uyezwa ngikutshela ngendlela engenyanya ngangiyifuna usheshe uphuthume ngoba nawe yakhe izokulinda izethe right impela ke mangifa sofa soba uthi usala eshangana ngoba ngazuthi liphelile emndenini yabona wena bhuda kwanothi ngifuna nikumanje oqala yimi olethi yimi ekhaya olethi ingane empofu wena njengoba umnyama unje ufa ubumnyama mina kwemanje bangihamba nje emgwaqeni sebethe abashana mabengibona bengibingelela bethi amalume Abdul uba amalume Abdul wena vuma uzofa yini mawuvumela uzofa ngihambe ngibizwa abantu ngomalume Abdul kuthiwa amalume Abdul ngcono ushintshe indawo kusukeke ngasekhaya mina wesisi ngeke phela abantu bobuya bezokhonga lana mina ngeke ngimele umkhongo weshangana egcekeni ekhaya wenze njani hayi wesisi umshuthu uzobona umisa kanjani ngcono kube uwomisa kanjani umisa kamakhelwane makuthi kanjani ulethe lobo lakho khona ngoba siswami yabo nje umshana weshangane mina uyena engamdingi nje la ekhaya uyena engamdingi nje ngifuna ukuthi kuphele lo nyanga yabo ngoba sisondela nje kuDisemba ngeke ngidle uChristmas umshana weshangane uzowudla mina into engiphatha abhlungu nje kakhulukazi ubhuti wami umane igxeka lengane ithi yanuka nama akukho engakuzamile ngokuthi ngizama ukuthi endlini inwe kahle lokho ethi endlini ngathi sidayiswe inkukhu yabona nje ngisho engenile endlini ungena delela asaphume angimazi ukuthi mina hlahle ngikhona kuyikuphi kubangele nami ngoba ngizamile bonke ekhaya understand wena kuphela nawe wavuma kodwa manje uyangixaka manje ukuthi ushintshiswa yini okay asiyenzeni lento ibelula okungiletha la kuVumani Film ukuthi njengamanje nginenkinga nobhuti wami angimazi kahle ukuthi ufunani kimi cause ngiyazama umunderstandisa ngengane yami akafuni and kuningi akwenzayo ngengane yami angazi ngizofuna ukwazi kahle ukuthi ahlahle kuyikhona kuyikuphi sikubanga thina sobabili ngibingelele mbukelo weVumani Film lo khuluma uVumani wale kwamhlabela ingane awusona madoda le phansi manguziswa kakhulu lumbiwe egcini kodwa kuyasikho lapho silala isikhona ngibingelele siswami ngiyathemba ukuthi right ya ngiyaphila kodwa ngikho kahle emoyeni ngoba ngilana nje nginenkinga yabhuti wami angimazi kahle ukuthi kuyikhona kuyikuphi engibonile kuyena ngoba ngaxolisa kubazali ngaxolisa nasekhaya kodwa yena akhombisa ukungixolela angazi ukuthi into engayithini leyo cause njengamanje usanenkinga ngengane le ekweNigeria so angimazi mina usahlahle kukhona kuyikuphi esakubangile mina naye ingane kwagcina kuthiwa inenkinga yagcina ibe right wayiteta kahle ya kwaba khona umthimba omncane kodwa khona yagcine ngibelethile kahle yagcina seyibonakala kahle konke kwaba right andike ngabe mhlambe khona la uye khona mhlambe enyangeni mhlambe kubafundisi ulandisa umbukela kazi ngathola kumfundisi wakwazi ukuthi anginqobele cause uye bese ngikhulekele ngenzela yonke into kwaseke kwenzeka kahle yonke into nasekhaya ke baya-understanda kodwa uye kuphela kubhuti wami unga-understand bonke baya-understand ekhaya uthi bafo uyaphila mfowethu ngiyaphela njani ngiyaphila yini bafa inkinga uthi usise ingane yakhe awuyifuni
Yebo kuyiqiniso ngoba usisi samthuma ukuthi ihambe ufunda esikoleni ngoba umagcini. Uthe sebuya okungixaka kakhulu wabuya emithi umuntu ofihlayo watshela uma kuphela. Uthe sekuqamba sekusondela izinsuku zokuthi azale. Usisi lona bafo bengahloniphi nasekhaya. Izizathu ukuthi sesimthumele boarding school ngoba wayebuya aphume nangewindi ekhaya ashombela lebafaneni sibe sasithe umama useyazivusa ukuthi asamsobheka udadewethu. Kuyilapho kwaqala khona sesikiphi isomlulo sokuthi hayi asimthumele boarding school mhlawumbe uzoba insecure. Kanti kuyilapho kuzoqala khona inkinga eseyibuya nesisu sangaphandle seyinatshira. Okuyinkinga kamali lapho umagcini uyena yedwa uzalwa nabafana bofu uyena yedwa intombazana uzobuya nesisu umama akasebenzi usebenza emandiyeni usebenza kanzima usebenzela thina kodwa sathumela yini esikoleni ngoba sithi uzoshintsha ikhaya njengentombazana thina sesihlulekile sabantu besilisa sisazama lapho nalapha amadoha wethu kodwa usisi yena wakhetha ukuzala ingane eNigeria okuyilapho ngisho ingane isikali nabukeni ubuya azocela ngimama lo mama osebenza kanzima emandiyeni namanje abukeni abuye bekhona masimbuza indaba ngane yakho baba ingane yakho uyi-foreign uyi-foreign angekushintshe kodwa phela ngeke ukuthi wonke ama-responsibility azothathwa yithini azothathwa umafuthi samthuma thina ukuthi ayofunda le ngane akabonzi umisanja ngayo ngoba mina ngiyifuni la ekhaya angiyidingi nje la ekhaya anginawo umshana weshangane anginayo nje umshana weshangane ngoba mhlambe kwathola ukuthi kwayona leyo ndoda yakhe mhlambe idayisa ama-drugs sangafika abantu bethi bazonquma yena umfazi wayo indoda bofica nathi labo bulala kade negundane yonke into bobulala ngisho njalo ekhaya phela. Awucabanga ukuthi ungayifuni ingane kadadewenu ukuhlukumeza udadewenu uqobo? Hayi bafo, hayi ngabe nginamanga ngibona ukumhlukumeza usengabona naye ukuthi uthatha siphi isinyathelo. Makusuke nje lenkinga phambi kwethu nje ukuthi athathe ingane yakhe ayihambise kubabwayo. Manje wena bhuti uqonda ukuthi ngiyenze njani ngiyilahle noma ngiyithini? Fonela ubaba nje ngokuhlangana kwakho naye. Njengoba nakwazi ukulala noba u2 thatha nenqumo noba u2 kodwa lengane siyifunda ekhaya. Funa khona ngiyazi ayithole mahala lengane. Ngoba buya azohlawula la ekhaya ngoba lamandla amasi wasebenzisile la ekhaya. Enza yonke lento la ithengela amabisi namanabukeni. Kahlahle wena bhuti ofuna ukudla imali because baya understand wena wedwa ongayifuni wayefuna imali. Mina ngilwela uma ngoba wena wenze lento ngoba umama ubona ukuthi usumhluli. Uma yena akwazi ukuyilwela uzuthunyelwe boarding school awuthunyelelwana. Umama ulwelo wena akwazi ukuyilwela. Yini wena uthemba ukuthini ngoba uzomova pha uma umbizela amadoda akho la ama-foreign umqashela abantu ukuthi abamdubule la ekhaya. Kusho bathi ngizosho kanjalo mina. Makuthiwa kufika abantu bazofuna ukubulala la besibulala sonke sothini. Kusho bani singenze into efana naleyo? Sothini thina nayo ingane phelile ekhaya ubaba wayo akayondli uma ubaba wayo. Nawa uyondli nje ondliwa uma. Ubaba wayo. Ungakhulumi ngathi uyayondliwa uma yondliwa wena. Ubaba wayo yondla ngithi uyabona lento engishoyo. Bafo awucabanga ukuthi lento eniyenzayo nina nilwa nobabili ihlukumeza uma wakho? Bafo yakhona uhlukumezekile umama kodwa nje engusho bafo inkinga ziqale wena usisi lo ngoba indleko zonke ukumisa kwethe boarding school lo musi usebenzile kanzima sovusa lo musi silwa nomama siwazivuka umama esebenza wavuswa yithina lo musi umama washiya thina la ekhaya kube besingekho lo musi ngabuyile lo musi la ekhaya kodwa uvuswa ngoinkinga la ikhona amandla mama phela la wakho wena uthi usanikeza ama-foreign angisho ukuthi nenkinga zangaphandle ubuzosilethela la ekhaya wena mawuletha ngaphandle koba njani ngoba njani mina ngizoyithatha ingane yami ngoyihlawula ngiyilethe ngiyisebenzela ungcono ukuthi wenze ingane la ekhaya ulethe foreign kodwa ulifunele yini engayondleni ingane yakhe akayondli ingane fonela inakekeleke ingane yakhe bafo yazi lento iyangihlukumeza mfowethu awucabanga unangaka iminyaka mfowethu mina bafuna 24 mina mfowethu siswami yini enya yenzayo akakushayi lo muntu ngendlela aggressive akangishaya into eyinkinga nje umosha izinto zengane angimani noma usefuna ngilahle yona yini angisazi uzenzani izinto zengane uthatha ubisi methanda alichithe methanda phosele izinja konke nokudla kwengane uyakulahla methanda phisane ngisho nangamaphampa vela amandla amangcono magicilele phansi amandla amangcono magicilele phansi kunalento oyenza why walahle phansi amandla bafo uyabona ukuthi lento eniyenzayo nina nobabili nijabulisa ingathi omakhelwane ngoba ngibaza omakhelwane beni noma bayizitha kodwa ninazi izitha nibona ukuthi niyajabulisa izitha lento eniyenzayo bafo sayijabulisa kodwa nami ngizama ukusenga lo mndeni lo eyinkingini ungazi ungene emacaphazaleni naphethe yabo bafo ziningi inkinga ezisakhona ekusamele sibhekane nazo ezemsamo nayo yonke into kodwa manje makufika umuntu neforeigner sofike sibuye siyithini lengane ithini emsamo umuntu ongaphandle sombika simthini leyohlawulo ubale ngane solimwela silithini asazi mhlawumbe ihlawulo lakho nale inkukhu lama Nigeria le so amukela inkukhu uthini thatha ingane siphisane ngomuntu ngenkukhu
Awu ngeke bafu. Ngeke bafu. Wena bona wakithi indaba yehlawulo ufuna ukulidla yini? Cha ngini lihlawula ingane iphuma ngokungemthetho ngoba kumele ikwenziwe njani kumele ingane icelelwe ngenyongo. Bafu kodwa yazi umshana wakho lo eNigeria uyawazi lokho? Hayi bafaya kuyena wami nje lo mshana mina bafaya kuyena wami okababuwaka hayi la ekhaya ngisho ukuthi awusiyena kwala ekhaya mawuthi akusiyena wakho. Yabo mina sisi wami ngeke ngikwazi mina ukuthi imfethu ngalethi ishangane la ekhaya angikwamukeli lokho anginawo umshana weshangane mina sisi. Sho ukuthi nje obulwa kanje nawe uyilona. Mina ngiyishangane mina owabona ishangane likhuluma isiZulu kanje wena. Phela kulele ngala. Uyangithuka phela busho njalo. Na ingane yami uyayithuka manje. Akekho umuntu omthuka umbiza ngento ayiyona. Mungambuzi baba kuzokutshela ukuthi wayi ulwele amashangane wayi ungahamba une nengane egoqeka inwele wena. Ngithi umshana ngegadi nale. Ngihamba mina. Wena ekuyenze wena kodwa mina ngihamba mina. Bafinte inkingo indaba wena bona usendaweni bazokuhleka yini muhamba nomshana ogoqeka inwele. Ngibuthi bafu ukuticileleka isithunzi sasekhaya ngiyaqala nami ngoba nengane eNigeria kuyaqala ingami bafu kubhlungu ukuthi mfethu sithi sithembele kwena mfethu ujike amandla ethu nje waticilele phansi nje uthembelelani mina abe nawe uyinika ithemba kwawe sithembele kuyena ngoba thina sehlulekile zama ukubulela yena impilo yamazolo manje umuhlulekile wayi sahluleke nje yabo nje akahloniphi kokhona nje lento yenza ngisho endlini umuntu lo ngisho umama mayekhuluma nje uyalibeka naye ungqabu uyazenzela yonke into ubuya komba uma ikameroni yamtshothi ingane pelelo ubisi kube ngathi umthwalo kamama kuyinjwa kuyinto engayithini nje le wona ungayithini mase kufuma wakhe sekubikela wena umfana omdala akutshela ukuthi uyazi usibani banade engikhomba letha ngithathe le mali bengizothenga ngawo ukudla ngithenga ubisi uyayizwa nje le nto baba mina sengizolala ngadlile mina kudla ishangane umuntu angaphandle umuntu onobaba angcono ukhulume noma angakhulumi wena ula awusebenza ukusebenza uwe ukhuluma kancane ngoba esemdala wena ukhuluma kakhulu kubena usebenza kwakusebenza ukhuluma kakhulu kungithuka nalokho kushiwo uqala ngibiza ishangane ukuthi ngikhuluma kakhulu ukhuluma kakhulu ukhuluma kakhulu neshangane nami emzini kama wami nami angifuna umbuzo kama wami okay awungitshele wena umshana kabayishangane owakho anginawo umshana mangasiyo wena ke phela abanye akuyona kuyabona nje le uyikhiphe nje ngaphandle kuyaqala ngami ukuba nengane eNigeria kuyaqala ingami sangazi ngisho ukuthi uzohamba nayo ke la ekhaya yabona nje le wamshana lo uthi umshana wami nje ngeminyanya yabo ngisho ngemphethe nje ngathi ngavele ngimthimisela amali yini emenza vele ukuthi wethu ukudla kwala eSouth Africa eNigeria ngabe uyodla ukudla kwangaphandle akambodla ukudla kwakhe nobaba wakhe hayi la ekhaya wena wayilwela amaNigeria nawe ngathi wakhona ke mina ngilona iNigeria mina ngumzulu mina hambobuza shuthi uthi uma bulala namashangane njengawo wena usho lokho wena phela shuthi uthi uma ulala namashangane woqabo yini ayixakela uzulale neNigeria awusweleni yilo usho ngoba phela besikwenzele yonke into ekhaya sithi ube boarding school inyanga nenyanga bese kufakela imali yini mina uyanxaka ngoba uthi besi Thabe hayi wena bebekwenzela okay bayakwenzela ke khona ekhaya wena ubabuyele nani wena akule bona bangenzela amasimbi umshana le awaphiphi ngani phoma kwamasimbi awaphiphi ngani ngathi umuntu Nigeria into eyibilisa ngisho ukudla ungabilisa igunda lezi zinto zidla noma yini hayi ngeke wakwambona yini abo mina kube kuyenzela lengane ngayifela ngisho right ex ebhodleleni wesizwe uyezwa ngikutshela ngendlela engenyanya ngangiyifuna usheshe uphuthume ngoba nawe yakhe izokulinda irethe right impela ke mangifa sofa soba uthi usala eshangana ngoba ngazuthi liphelile emndenini yabona wena bhuda kwanothi ungifunani kumanje oqala yimi olethi yimi ekhaya olethi ingane empofu wena nje obumnyama unje ufa ubumnyama mina kwemanje bangihamba nje emgwaqeni sebethi abashani mabengibona bengibingelela bethi amalume Abdul uba umalume Abdul wena vuma uzofa yini mawuvumela uzofa ngihambe ngibizwa abantu ngomalume Abdul kuthiwa amalume Abdul ngcono ushintshe indawo kusukeke ngasekhaya mina wesisi ngeke phinisela ingane uyihambise kubabwayo mase ngiyamsile kuzoshintsha futhi umalume Abdul ushintsha khona phela ngoba bengasekho eduze kwami ngeke iphinde buye mesiphindele ngakho kobe kushintshe futhi umalume Abdul la iyona yala yangali izophindela khona ngali angifuni ishangane ekhaya uma usebenza kanzima uvusa lo muzi uyezwa wesizwe usebenza kanzima ngeke nje uzuwe ngokubuka ngekhona kwawena unesibinzo lokuthi uma usebenza kanzima uvusa lo muzi ngabe uvuswe uwe kwakumele ngivusa amandla wekho ngisazama namanje wena uyabulala phela unikeza ukudla ngespoon uyakuthatha ukuchitha phansi wena yonto
thula wena ngoba hayi thula ishangane amasimba phela ishangane kusho bani banyela plastic la kusho bani wena unyeli ngani wena unyele ephepheni ke wena toilet mina ngiclean liyanto iyinuku liyanto liyani ikwazi ukuyinyela usanda qeda ukuyigeza wena ivele kunani ngoba ingane phela ingane injalo hayi kwahle ngakwazi nokuyibhalisela igrand lengane le ngoba ishangane mabevela ubaba lapha angeke azavele kwayena kwawena wayizalela ngapha leto wayizalela la mhlambe egcekeni ngakwakhona lokho wayizalela lapha lengane ngoba phela buse boarding school wena wayizalela hayibo nakho kusho bathi angeze ibhalisela igrand inaso isitifiketi inaso khona inaso ngahlala kanjani ngabe naso yini ungayithatha kuyise kubabwayo ke uzuyibhalisa kwena uyibhaliselana yabo uthi wamukela amashanga uphezulu usubuyisela amashanga abantu bobuya bezokhonga lana mina ngeke ngimele umkhongo weshanga negcekeni ekhaya wenze njani hayi wesisi umshuthu uzobona umisa kanjani ngcono kube uwomisa kanjani mhlawumbe umisa kamakhelwane makuthi kanjani ulethe lobo lakho khona ngoba sisiwami yabo nje umshana weshangane mina wena engamdingi nje la ekhaya wena engamdingi nje ngifuna ukuthi kuphele lo nyanga yabo ngoba sisondela nje kuDisemba ngeke ngidle uChristmas umshana weshangane uzowudla isebenzise nawe iyokufika inkinga la manje bafo bavele bakusukele bathi malume kaAbdul abakhuluma manga baqinisile bafuvele wamithela ishangano usisi ubaba wakasimazi kuyimanje masimbuza ukuthi ubaba bengani kwayena akamazi mhlamba kodwa lokho ethi usibani ubani ipro bani angimazi ubaba wayo ngane uzinge wathi uImran wathi uImran mina uyazwe nje kwakhona uImran mshutha amaNigeria le mhlawumbe uyathatha lo muntu uthwele nanokuthwala nje lo muntu uzobuya azothola ngathi la egcekeni wena ungasidayisa kusho bani wena ungasidayisa ngantayiselana mina unisitayisela mana bafo yini kunzima ukwamukela isimo ngoba kini basamukelile mina ngeke ngikwazi bafo yabona unzima kakhulu ukuthi isibongo sasekhaya sithicilileka phansi ukuthi sizo ngengane yodwa ucabanga ukuthi kusafarisha ingane engenacala ayibone nawo umisa kanjani uyise waphi lokumele amele lezo indleko lezo mina ngihlangana lezo akamazi uyise wayo wanyamala ngisiyakhumbula ingane yayingunenkinga nama complications abavu ngiyakhumbula impela kodwa nje akwazi nangenhlanje umshana weshangane bafo ongeke kwenzeke ikona lokho akenza iplan nje ukuthi nje ahambe lo mshana yabo kungcono khona ke siyabonga ke ukuthi inkosi yamsiza wazala kwangcono khona kuba kazalwanga vele nje ukuba wayiphuphunyelelwa isisu nje wangamzala umshana straight avelaf unalento lokho abuya azomletha la ekhaya uphinde uyamqamba uzomqamba ngegama langalo yizwa nje leyo nto leyo seswami kungani ungamqamba ngegama labezulu hey story something sithi kakhulu ke ngalapho ngoba nami ngangingazi ukuthi ngingathini ukuthi uyambona akazi nanokwazi nezinto eziningi ziningi inkinga abhekene nazo kushuthi kuxubene kuningi lo muntu osangathwala nangathi lo muntu mhlawumbe ukulanele ngisho ukuthwala ngathi nje ngoba esexhumana naleli shanga indlela yabo ukuxhumana uyazi ukuthi mina plan ukuthwala ngawe uwedwa ngoba ngiyabona hlahla mina ngizosheshe ngibulala ishangane lakho ngisheshe ningatholani ngimtshela ukuthi uthwale mase mina ngithwala ngawe ke mina ngizomtshela nje ngimtshela ukuthi hayi usisi wami nje mfowethu usevele ungathwala ngengane yakho vele akasatholakali nje umuntu angazi yena uzomisa kanjani usisi kodwa nje leli shangana ngilidingi mina angilidingi nje la ekhaya akabona umisa kanjani noma usengabambisa ibhantshi omunye umfowethu hayi it's fine noma usungaqipita sisiwama it's fine ngisalindele ngisho ilobolo wena ke kunuke nje ngithi ngiyangena endlini nje kunuka into ebolile nje understand ukuthi yini noma iyona lengane noma seqale lezi inkinga zakhona lezi zinto oyidlayo lezinukayo ikhona ngane nganuki udlani futhi wakho ikhona konke lokho akudlayo lokho okuphuzwayo abantu behambe bebhubhuza nje phansi ubuye usuzothi kunuka inganyama yini lesuku inuka pho mangena endlini unuka lezi zinto oyidlayo mangena mina kusho ukuthi uhamba nesichitho sakho phela uhamba nesichitho sakho isichitho siphi isona isichitho wasithatha kubaba waso leso wasithatha wasiletha la egcekeni uzosilethela isichitho la ekhaya isichitho mina isichitho naso usithatha wasiletha wena isichitho ngazani ngane ishangane wena uphila kahle le nto inenimele ngathi uthi amaspacket angi understand yile ishaka nominatshela nompakistan mhlambe kwawona usudidekile nje sisi wami inkinga la ekhona wena onenkinga sisi wami uyithandela amashangana inkinga yakho kwawena yini pho unga understand khona iNigerian mpofu wakalibona iNigerian mpofu likhona ayikho leyo nto ishangana wakalibona le mpofu mhlambe kusaPakistan noma eZimbabwe lile mfowethu ngeke sisi wami yabona le nto iyanuka le nto lapha endlini yabo senginephunga yabo ngiyalazi iphunga lengane lo Johnson wathi lama baby oil yakhona yabo kodwa yabo le ayihluleka kwayo uJohnson iyanuka le nto yakho leyo ayisuke nje lapha eceni ngoba isinukela kabe ekhaya inukela kabi wena musa nje ubaba labanye wena walokho ecomplaina wena kuphela abanye bangacomplain wam understand wamqambela manga wakhwela wadile wama ngaphe kwenhloko yakhe yabo iyanuka le nto
uyezwa mina ngiyakutshela ke isichitho wasithatha wasilethe egcini lokhu uthi isichitho kumina isona ke isichitho lesithatha wasilethe mina ngisola ukuthi leso suwisichitho ishangane ungaletha umuntu uthi umuntu wena ishangane ngathi umuntu ishangane imabayini bayizilwane yini isilwane straight umuntu ufika kanjani awukwambuza ke umuntu ukuthi wafika kanjani nje ezefikela wafika kanjani ungakutshela ana passport mhlambe ngoba ungamaza ukwazi ukumpena ku Facebook kana ngisho account ku Facebook yini ishangane la ngempela mhlambe uthatha umuntu obezakhela izindlu nje uDaka Boy angikwazi usizwa mhlawumbe umuntu wayezoyipendela esikoleni noma wayezoyiwashela amawini noma wayezoyishintshela iroof wayelalela ngoba phela at least yena ubesebenza wena nje ubuhlele ekhaya ungenzi lutho ubhuzudlana lezinto ezidlala okay ngoba besebenza ngayondla ingane uyayondla sisi yini kanti lento lokhu uthi uyayidla udlani khuluma angizazi lezi zinto zabo lokho bezidla yini ukhuluma ngensango noma ukhuluma ngenciko konke kuhlangene la kuyena kodwa ukwazi ukuthi azolokho ekhuluma kanje bafo awubona ukuthi mhlambe usuku ubhema insango uma usuziphungelele lingekho right chabo bafo yabona insango ayikazi yakudidisa insango bafo yabo ngeke ngikukhohlise bafo insango ikwenza uhashuke kwa wena yabo uhashukele na intombi bafo nawo bafo intombi awucabanga ukuthi mhlambe kumele uyochitha isikhathi esiningi nayo khona uzoyeka ukufocus kusikwakho esikhathini sami yabo ngesikhathi ngichitha isikhathi naye ila konakala khona ekhaya ngoba kuphenduka ubunungu lapha ekhaya yabo yileli ishangane liyanonga ngisho ngathi ungathenga ushiphushi mhlambe sengcono khona ukuthi sihlezi sicela ushiphushi uzikushintsha iphunga endlini uyabo iyanunga leyanto lesekushintsha ngishiphunga lasendlini inukiswa yini angikwazi iyanunga leyanto uyayibona isichitha ingane eNigeria phela leya angikwazi ukuthi kwakufakweni kwakhona lokho uyabo uzulale kwakhona wena kwakutheni wena uzulale eNigeria yini ekwenze nje wakuyibona eNigeria wawushoda ngani wena mina ngakukhoja ngabantu bakho wena wawushoda ukhoja uba ngabantu bakho wawushoda ngani wena ukhoja uba wena konke ngambe isidawa mfethu ayikazi yala nishanganilana kwezo uzothi wena leyakela nishangani usukukhona nimayilala usukukhona inimayilala iphuza mina yami iphuza wena iphuza mina yami uneshow yalokho uneshow Current for sure siswami njengoba isidawa mina yabo njengamanje mangathi asifode singayithola uyabo kanti wena mangathi asithola ishangane manje awana uthi niyagcina nako wagcina wathi nizohlangana lapha masuzela mhlawumbe uzongitshela awucabanga ukuthi useswakho uyamthunuka ngoba kade enenkinga engaka ngesimo sakhe hayi bafo kumthunukweni bafo sengingaba uyena osengayisholo inkabi yami sengingaba mina ngokubona kwami uyamlimaza mo umkhumbuza ngepast yakhe ebethu uzama ukudlula kuyona hayi bafo angazi bafo mhlawumbe usengako mahiri ngwathwathwa ngoba mina nje ngengidlule bafo eshanganeni hayi angikwazi bafo ngiyahamba nje ngale ukuthi ungamithela ishangane kubo bonke ingcono khona ukuthi ungabe umithela ibhara into esihlangane nemgoqo entshwayo usibani sine sibongo sakhe nje mfana wakaba isibongo mina into engiphatha abhlungu nje kakhulukazi ubhuti wami umane igxeka lengane ithi yanuka nami akukho engakuzamile ngokuthi ngizama ukuthi endlini nginuke kahle lokho ethi endlini ngathi sidayiswe inkukhu yabona nje ngisho engenile endlini ungena delela zaphume angimazi ukuthi mina hlahle ngikhona kuyikuphi kubangele nami ngoba ngizamile bonke ekhaya understand wena kuphela nawe wavuma kodwa manje uyangixaka manje ukuthi usushintshiswa yini ahlahle yabo nje ngikutshele sikunina noba uthuli ingane yakhe isichitho yabo ngiyabo nje mhlambe engingakusiza ngakho ke mina ngibonise ngopha umqondo awubona umuntu ezulu uhambe yogeza at least mhlambe kuzokushintsha iphupho kodwa nje yabo yeshangane ngeke lishintshe siswami noma usungasalisuya ungamoshi imali yakho ogeza wena ushintshe iphupho maze uyayisusa lento uze kuzoshintsha iphunga lasekhaya uyayibona yona ube lula yonke into ngoba kahle yakhe iphunga ayifikanga nawe wedwa linayo manje makunuka kanjani siswami ingane ngoba uthi ethi ingane yakhe iyanuka ayinuki ngaleyo ndlela kodwa khona likhona lelo phunga but yena indlela sekuchaza ngayo sengathi manje kunuka kanzima nje yabo ubhuti nginuka ngathi kudayiso la mthuthu manje nje uyezwa yile yangane nje ifikile boba u2 since ebuyile na boarding school esezodeda lento le wazi waxoshwa esikoleni kwathiwa no return uyimanje nje kusho ukuthi future kuphelile ngoba sikho isikole singathatha umuntu ono return osezele uyayibona oyinkinga enkulu kakhulu wesiphathi ke kusayi teenage pregnancy ngabe ngiyezwa ukuthi ubesemdala esikoleni hayi ubesihamba ngoshuni wesikole nje oright yabo kanti inkinga ke wayesemitha namashaya leta kwathi wathanda ukulala esemncane inkinga ngicathi yaba kwi guardian mfethu yabo ukube wakhula
ehleni umzali wamnakebukise ukuthi hayi ubona intombazane iphatha nje mhlawumbe kuzoba right yabo inkinga ilapho mfowethu yabo sisi wami unokupheka okunye ukudla okunuka endlini yabo bafo akakuphekethe sokudla sonke esiphekela umndeni bayakudla ke gamina bafana ngikwazi nje ukubekezela vele uthi angihlanze ngisakubona ebhodweni mase imbuzo kuloko kwaqala lapho ukufuna yabo bafo mina ngiyasola ukuthi kwase boarding school ubengayanga kahle kahle boarding school mshuthi ubebhekela indoda akubehle nendoda ayibhekela yabo ngoba lokudla asikwazi thina kuyanuka bafo ubhekela ochapati mfethu akufakela inyama notamatisi wakwayizwaphi ufish wenza ushebo ngoba ufish uyafry bafo ozwaphi ufish notamatisi mfethu wakwayizwa lento iziyonuka endini ufish uyawazi unuka kanjani cabanga ukuthi uhlangene notamatisi usuphekwa kusuba isithu ngcono ungadli uphuma uhambe phela ukudla kuthenga ngoba hamba othenga ukudla kwakho nawe uzokupheka lokuchapati bakho hayi ukudla kuthenga ngoba usadlelani kwawena usadlelani nje ngoba phela yeka ukudla awukhuluphala ngisho ukhuluphala kodwa ubhiza ukhulumela ukudla ithi kuphela esinona endlini wena nje uselwedwa umnyama ngisho uba mnyama sonke mina ngiyakusola na ukuthi nawe awuyena wala ngiyakubona mina uyangithuka nje mongitshela ukuthi angene wala mina uyangithuka nje inhlambe yankolo kabi leyo ukuthi uzongitshela ukuthi ngishangana usho ukuthi uqonda ukuthi uma ubela angishongo ukuthi uyishangana usho ukuthi uyalazi idaba ukuthi uma ubela namashangana phela ngikwazi ukuthi ungathi ngiyishangane mina ngumzulu baba akaze ngisho ukuthi uyishangana ngisengiyakusola uyangisola msho ukuthi usola ukuthi uma walala nishangana usho lokho wena angishongo ngithi mina ngisola wena awuzisi wami ngekutshela ungangeni nje inkingeni zami ukukhuluphala kwami nami akuhlangani nawe yeza uzizwami inkinga zami lezi kodwa yabo le inkinga oyilethe yazofika nami zami nawe ungayingeni phela le akuyona yakho angimele nawe ingene hayi akazi walithenga usebenza phela uzothenga ubisi luthenga uma hayi wena usebenza phela nje ubuthenga ubisi izinto ezisele ekhaya imisa indonga indaba wena undaba ungazamali ukumisa indonga kuyinkinga kwawona uChristmas akakazi wona uChristmas uzomiswa kanjani ingane yakho le kumele kubhaje kuthola ubisi liyabiza ubisi wesisa wena bona uChristmas na ukuthi umisa kanjani awutshela indoda yakhe yayifenda ke sisibuya izokondla njengokufenda kwayibuye back la ngoba ngeke sisiwami asikwazi ukuthi singalokho sondla ingane ishanga iyangaphandle musu ukuthi si ukubekwenze yabona ukubekenzeka siswa bese soya noma bese siye emndenini wayo musu ukuyifaka wena ngoba wena awenzi kwalutho wena ngcono ungabu wena awazi kwandoda yakho ke wena uyazi into enjani le manje siswami yini yenye ayenza ubhuti wakhe ebhlungu ekuphatha abhlungu yabo mina nje angisazi because nje manje ungilwisela ngengane njobe ngilwisela ngengane ubhizi lokho engixhesha ngobaba wayo yena kuningi naye akwenzayo engeke ngize ngikubale yena kodwa uyakwazi ukuthi angibalele kanje senginokuphupha kakwala endlini ngoba ilala la celeni kweroom lapha ikikhali nje inokayeze nginokube ngiphupha otikoloshe nginoke ngiphuphe ngilala nilo angazi wesisi awulungise le inkinga esibhekene nayo la ekhaya ngoba ngiyaso ngathi sihlaselwe isilwane la khohlwa ukuthi ami ingane yokufa zale yakho ozoyibulala haye yami ngingakusiza nje ngempela yabo uma uthi usifuna upoison noma yini indaba ngabe noma sizoyidayisa siyitheke okungcono kubantu kwelaba kama social worker ke siwadayisele yona ke at least zale yakhe ezodayiswa haye yami sinanga ngimele indaba yishangane la ekhaya sisi manje wena bhuti manje awubona ukuthi ungakhona ukubezela usisi wakho umnikeze ichance empilweni hayi bafu ichance sengingasho ukuthi bafu ngingamnikeza mase kusukela ingane futhi nakhona mangimnikeza ichance ayisekho ichance ukuthi ngizomnikeza freedom hambe oyiphilela yena imele yena yedwa yena uzomela benegarden la kuba khona ukuthi uyalanda esikoleni uyabuyiswa uyahanjiswa uyabo yonke into uyenza la istudy yonke into kumele yenzelwe la indaba ukuthi aye boarding school ngibone ngathi iyona ndlela esaqala ugeja lapho ukumsusa isandleni somuntu omdala yake sageja bafu ngoba ubuye nalezi sisu somuntu weshangana wayezoba funa abafuna ngimbekezele indaba yeshangana umuntu okubuya sexane nabafana la egatini sekuyohlekisana umfana wamakhelwane manje wena uhleki namantombazane angani uma niyajola noma nani wesisi hayi yabo la kazi ngisho isithunza sekho sekuvule kufike kuzoma hayibo ngathi akhomfana nje la egcina yabo into engizoyenza ngolunye ngoba ngiphume nento ngivele ngimfamba bule ngento nginobabili mawukwakho phela at least masoma phambi ngomnyaka ngibona mina ngiyomisa intombi phambi komuzi wako nakho uyayimisa nje la ekhaya kungcono ekhaya ngathi ngayoyimisa nami kusekhaya ke la ku right indoda moyiletha la ekhaya akuyo indoda yami nje manje mina uthola ukuthi ngingabe ngisaxoxa nabantu uzolala nabafana la ekhaya ngilala nabo yini nakuhleka nabo ungazoba manje usho ukuthini ukuhlala nomuntu ugcina usolala naye yini awuhlonipho nasisi la ekhaya awuhloniphi wena ngoba ubona kanjalo abanye abakuboni lokho kubona wena kuphela lokho wena inhlonipho lo yenza ukuthi ungavela usukuzohleka nomfana nje egatini seniyongxaka ngenze njani ngingahleki nabo ngihleke nawe kuphela i-right wena leyo nto wena ngihleke nawe yini bafu awucabanga ukuthi usisi wakho uyamhlukumeza kuwena ngabe uyamprotect
hayi bafu umhlungumezeni sekuyiphutha likuyena bafu ngoba akekho umuntu ovela umsukele inkaba yami yabo wonke umuntu uba nephutha mase yajeza for lelo phutha yabo bafu so akwazi ukuthi umuntu engafike nje enze iphutha mase yafika axolise ethi ayingenza iphutha no 1 no 2 no 3 qede kuqhubeke kanjalo akwazi umuntu uyajeza yabo akalungise ngendlela akumele alungise manje point lokuthi ungijezisa ukuthi ngibulale yami ingane thatha ingane yakho ihambe sekubaba wange nginiyezile isolution kanti wena zale yakho ozoyibulala zale yakho shonse ku uthwale ngeyabani zale yakho kuzothwaliwa ngayo lengane ngeke ngene ngisho emsamo lento sisiwami izovinjwa yini uba uyibike emsamo yobika uba uma ngeke phela ayike la ekhaya ke bafungisa khona mhlawumbe ungilinda ngifa mina oqala ubulale mina ngeke nje mina ngilinda ingane ishangana akusiwe phela ubaba ekhaya osuzu uba nemithetho eminingi uba ufana unambo ba uba ufana like banga kanti uwe kuphela mfana lalela ke sisibenzana babhizi ngane empilweni baphi bafana nawe wena ukuthi usahlele ekhaya usalawula kuphela uyabona kungcono khona ukuthi ngihlale ekhaya ngoba ngilawula umuzi kababa ngifuna ubhizi manje sesiwami uyena kuphela oyektha kanje ekhaya uyena kuphela bonke nje ba right uye kuphela nakho sengibona ukuthi unenkinga nanje angimazi ukuthi ngizomthini bafo yazi yabhlungu lento mfowethu lento ke ungasane ke seyuyenzela umama yabona uzama ukuthi avoid usisi wakho ungalokhu umlwisa yabo usane suyenzela uma wakho ngoba lento le izomgulisa uma wakho awucabanga kanjalo mfowethu hayi ngiyakuzwa bafo umusho kanjalo ngoba naye nginowe ngimfice ekamerweni nje mfethu ebalisa bafo ekhala nje esho ukuthi nginowe ukasho ukuthi unokakufisa nje ngathi ngihambe kude angithi uyabona ukuthi ilento eniyenzana nababili indaba nina ningazwani nibombane noma ke avoid usisi wakho ungalokhu umlwisa ke kodwa ngiyabona ngoba nijabulisa izithu uma wakho niyanibona ukuthi ngingadala ukuthi ngigcine nembulala lento yokuqwebhana kwena mina ngisho ngizama kuyo ukuthi ngimhloniphe ngimthathe njengobhuti wami kodwa yena unalokho umane egxeka ingane inkinga iyona kuhle ngoba uyasho ukuthi ngigxeka ingane ishangana inkinga enza indlela ukuthi lisuke la iqini ngoba ngeke ngamukele lokho kunzima ukwamukela kube umaluma Abdul bafo ngithi mina noma ungasamukelanga ke at least yenzela uma wakho yenzelana umzalweni ningambulale saphela bafo i-friendship ne-relationship ayikazi yakhohliswa bafo yabo ufuna sindlalelana iy'nhliziyo sinabelana yabo ngikwazi ukubuyela inkinga akeke ngikubuyela inkinga ngisakubambela igrudge bafo akukwazi ukuthi yini ekuphatha kabi kakhulu ufuna iye usisi wakho ukuze at least uye umhlukumeza engisho mina ngithi akafunda ukuhlonipha azazi ukuthi uyintombazana uyabo okwesibili mawukuthi iphutha lakho uyalibona ukuthi ulethi foreign akangayithathi indlela ayibekwe ngima akafonela uyise wengane azondlela ingane engondlelwa yilokho wena okukhathazayo kuphela khathazwa yilokho ingakho ugcina ungasayifuni ingane ingakho ungasayifuni ngoba kuningi nje siye sithi sifisa ukuzama egcekeni akusakwazi kwenza ngoba kuthiwa umshana Abdul wakukamshana to Abdul wawayizwa nje into enje sengithi umshana Abdul but nakho usunaye bafu umshana yabo kunzima kwakhona ukuthi ngikwamukele lokho bafu yabo kanti kubuye ondliwa bengizo understand bezomondla ubaba wakhe yazi ukuthi umama kanendlela akanakubalisa ukuthi yazi umama olwelayo umama mina kahle kahle ngilwela into ngisengilwena ukuthi kubhlungu hlezi kubalisa umzali esebenza kanzima aphinda akhiphe into yomuntu enza iphutha uyalijezela umuntu iphutha bafu uyalijezela yabo lezi inhlungu zimfanele na kwakumele akucabanga ukuthi lezi inhlungu zayizobuya back kumina bafo imake mangathiwa usisi siyazama ukuthi athole itoho ayondla ingane yakhe ngoba since ngamazi ubaba weNigeria lo ubaba wengane yakhe kushuthi uzoyeka umhlukumeza inkinga nje ukuthi kumele athole umsebenzi engisho nje bafu mangabanga indleko zethu ingane yakhe leli ishangane ngisho lokho yebo futhi sonke lesikhathi lesinkingi leyo uyamuzwa siswami ngiyamuzwa kodwa into eyinkinga akangazi ukuthi angenze njani manje ngihambe ngofuna umsebenzi ngisebenze ngiqala kusha ubani ungaqasha mina sizingithi mina endle okay asiyenzeni lento ibelula siswami mhlawumbe ukhona umuntu lapha ongaqasha ngoba bebukela abantu ungawuthatha umsebenzi mangakunika ngawuthatha ngoba ngiyabona ukuthi kahlahle nami ngiyazama ukuthi ekhaya kuhlale kusibumbeni nje kahle siyifamily ngawuthatha uavoid konke lokhu ukhulume sekuba khona ungathini nje kubhuti wakho mfethu amazwi asuke enhlizweni ngayo yonke lento hayi khona ungihlukumezile indlela bekhuluma ngayo mhla sempe bekoba ngcono uma ukuthi uyangitshena
angazi ukuthi kufike njengoba sekufike la bekuzoba ngcono kube ubengitshene ekuqaleni mhlasimpe nami ngabe kukhona engakwenza wena ubungaboni nje izenzo zami ukuthi khona iphutha Okay bafo siyayizwe ephuthu unephuthu usisi konke mfowethu ngiyazi nawe kusuka enhlizweni lokho kushoyo kuyakucasula ukuthi kuhlukumeze kumama yabona lo siswami ngathini ngamazwi okuxolisa kubhuti wakho nanga ubhuti wakho useshilo ukuthi at least ungafaki indleko kuma wakho kumele kube wena owenzela ingane noma baba wengane kodwa manje baba wengane akekho which means wena kumele usole umsebenzi ungathini kubhuti wakho since ethu nephutha kumele uxolise ungathini kuyena ungaxolisa uthini nje amazwi asuka enhlizweni yakho ngiyaxolisa ngakho konke ebese ngikushilo kodwa nami bengazi nami isitori sami akekho ngasazi nami bengekho njengesifiso sami ukuthi ngenze kanje kodwa manje mase sekungathi bengenza ngesibomu nama angibe ngisaphathe kahle ngcono uma uzongithatha ungibize njengosisi wakho ngibe eceleni sixoxe kahle into ethu ikhulunywe iphele manje isize ifaka abantu abaningi khona ngiyaxolisa ngakho konke kodwa indlela obuswenze ngayo nami bisingaphezulu kwamandla ami bafona ngusisi wakho uyayikhulumela mfowethu uthi uzozama ukuthi alungise lesimo singabe phezulu kwama wakho usho njalo sisi ya ngisho kanjalo bhuti wami ungathini konke osukwenzile uchitha ubisi lengane uthi ingane yakhe ibiza ngakho konke ungathini mfowethu nanga uthi uzolungisa uthi uyalibona iphutha lakhe ngenze bafo mina hayi ngiyaxolisa mina dadewethu yabo uko konke engikwenzile yabo ngoba ngiyazi kusasa nami ngisazolidinga usisi wami umntwana sengimlethile ekhaya yabo so siswami ngicela ungixolele ngakho konke sengishilo nokuchitha ubisi lengane yakho nokuthifela ingane yakho ngamathi nokuyibiza ngenhlambe sengiyibize ngazo ungixolele ngalokho engishilo siswami ngoba ni understand ukuthi lento eniyenza nijabulisa izitha and futhi umama niyamhlukumeza yabantu bajabula manixabana ya mfethu bayiqinisile baba ngasho uqinisa ngoba kunabantu abangakufiseli into ezinhle empelweni yabo kunomuntu okafisela lento onayo ayifisela ingane yakhe so kuba kanjalo so mase sicabana sisodwa ngabe siyawuvusa lo mndeni it doesn't make sense mfethu yabo ngoba lo mndeni uzowa kusasa mahamba lo mzamo shothi kohlala kukwampunzi idlengile ekhaya kohlezi kuqatshwana kubikiswana ngamagama kanje mfethu ngoba makungafo yedwa wenu lese nawe unayo ingane baba ya bafo nayo senengane aniboni ukuthi le ingane zeni in future nazo singagcina sesingasazwani manibona ningazwani ngeinfluence yenu ya bafuqinisile ngoba kuthiwa uthi angalihamba ngomnyombo walo bafu yabo ngesikhathi lento siyenza nezingane ziyabukela ziyakhula zibuka lesithombe zigcine seinfluencer nazo zodwa nenye into kumele ningayiyeki ekhaya niyathandaza kodwa ya bafo siyathandaza manje uyakholwa nje kakhulu ayinibona yamphoxa manje imvusele nozinimvusele ngama BP high zonke lezo bafowethu mina into engisho ukuthi asibulali la siyakha manje nina zwanani bambanani ingabi lula ukuthi kungena umuntu wangaphandle ekhaya ngenxa yenu ukuthi anizwani okay yazwakala ungathini kubhuti wakho amazwi okugcina sesivala amazwi ami okugcina nje ngiyabonga ukuthi unginike leso sibindi esincane kodwa nami bengicela ukuthi sithi ukubambisana singanaka abanye because nje manje nje obulokhu uthena abantu bayakhuluma emaceleni ngicela ungabanaka abanye abantu sifocus empilweni yethu ikhona nami engakusho lokho hayi ukusizana sisama kunankinga ukubambisana ukuthi singawuvusa lo mndeni masingabambisana akekho umuntu ovusa lo mndeni ngaphandle kwethu babukeli niyabona ukuthi eSouth Africa kunjani eAfrica kunjani makuke wangena umuntu wesithathu umuntu wesibili kuba nzima yabona so konke nikwenzani bheka ukuthi anijabulise izitha amen